Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Akubikwa ukuthi engahlekalelwa amasongo kaSigonyela uEnigma ngesiprofeto zakhe odume kakhulu ezinkundleni zokuxhumana. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zezwedemete igama lami ngusibonga konke wakantando mothanda ungangibiza intatheli kaYouTube. Akubikwa ukuthi usethathelwe izinyathelo Enigma odume ezinkundleni zokuxhumana ngesiprofeto ezahlukahlukene nathi uziboniswa nguNkulunkulu. Kube ukuthi omunye wabafundisi usethathe izinyathelo zomthetho ethathela uEnigma ovela kwi YouTube channel The Daily Hustle. Akubikwa ukuthi le YouTube channel eveza lo baba ohlambalaza abafundisi ngahle ibe sengcopheni yokubhidlika. uPastor Makhubu ufaka izincwadi zabameli bakhe ngale ndoda athi imdicilela phansi isithunzi sakhe. Kube ukuthi lensizwa iyaqhubeka futhi inenkani noma ikhuzo. Kube ukuthi mkhulu umonakalo esiwenzile njengoba ihlezi ibiza abantu abathile uma iprofeta noma iveza izibonakaliso ethi izitshengiswa umdala. Kube ukuthi ke abameli Pastor Makhubo sebefaka incwadi ebopha yena uEnigma. Abantu babe nokuphawula kwahlukahlukene khona lapha ezikhuleni zokuxhumana ngaye noma ngazo lezi ndaba zika Enigma. Usinodi Nyamela uthe yebo bonke abathunywa bakaJehova ngokusho kweBhayibheli baya la abathunywe khona. uEnigma vela kaze athunywe umuntu. uJohn wajeziswa ngokubaleka eYetaratishi ekubeni ethunywe eNiniva. Manje nangomunye umthunywe ethunywe ebantini ebaleka eya eStuda. Yikho lento ayishoyo ukugijimela nje ukuyophuza ama-sparkling water lapha. uThemba Manzini uthe iSouth Africa yizwe lenkululeko kumele si-enjoy inkululeko yethu yokukhuluma. Akekho umuntu okumele aboshwe. uPastor Makhubo nje akazivikele yena ngendlela eqondile hayi ukubopha uEnigma. Bafethu maningi kakhulu ama-comment ngizofisa ukuze ukubhala kwakho khona lapha kwi-comment section. Mina nje ngitathela YouTube sengayidede indawo ngithi awungibambe evidweni elandelayo.